ngokuphilisa uxolelana khumbule ekhaya khumbule ekhaya khumbule ekhaya. Nina bendlu kaPhalo, nina bendlu kaJama, nina bendlu kaSikhukhune, nina bendlu kaSoshangane, bakaNkosi Dlamini njalo njalo. Kuthiwa amakhosi awaqedwa. Nginikhumbuza ngamanye amakhosi esinawo Mbukeli lapho sivala khona inyanga yamagugu ngoba phela yiwo amakhosi ayidlala enkulu indima egcineni amasiko ethu esiqala ukwagcina khona emndenini yethu ngoba phela ukwazisa umndeni kuyenye yezindlela zokugubha amagugu. Riperili Jambo ame amukela kakhumbule ekhaya. Bito ra mina iAndile Khailisiwe. Mbukeli nanka manoni endaba esiphathele wona kusihla. Kamana ngingozana. Manje ukhala ngoba imibula ngabe ngakhala. Skis. Bekumele ulwe Jomo bethesa ulwe. Uyamazi umama ngikhuluma ngaye. Angazi mama mhlawumbe singakhona ukuhlala phansi sikhulume. Enyangeni lapho sigubha khona amagugu, into engaba igugu Lindokuhle Nkosi waseGermiston ukuba hlangane nobaba wakhe ahlukana naye esemncane. Asimbone Mbukeli simuzwe elandisa udaba lwakhe ngokuphelele. Igama lami nguLindokuhle wakaNkosi Sibongo. Ngihlala eRonabelt under eGermiston. Ngidabuka endaweni yasePumalanga eBalfour. Ngibhayile ukhumbule ekhaya ukuthi engincede ngifuna baba mongizalayo uNkosana wakaNkala. Apparently kuthiwa washeka ePitorne ubehlala noma like back then kuthiwa wahlala for 8 years. And then yathi nasebahlukana uma wahamba nami saya sohlala ePumalanga. And then ngo-2019 ngaya eSoshanguve ngiyomfuna ngiphethe isithombe. Mangifika like abantu basho ukuthi bayamazi ne but abamazi ukuthi uhlala phi. Like uma washona ngina mhlambe 3 or 4. So ezinye izinto angizazi mara uke wezwa makuxoxwa nje efamilini. Kuthiwa ubaba mhlawumbe wayeshaya uma and then noNtontoni angazi ngikho. So kungafekthela kakhulu lokho angisho ukuthi ngikhule ngisokola angikhule kahle ngifuna iqamba ngikhule kahle yonke into ebengifuna nje umntana bengithola but emotionally they were not there for me. The reason being ukuthi why ngifuna ubaba njengamanje ukuthi like I really want to know myself ukuthi ke ngiqhamukapi ngidaba yakho nguba. So at least mangathiwa ngithola ubaba at least azwa ukuthi okay wena Lindokuhle mhlawumbe ngwakaNkala kusoso isister kaNkala isoso because apparently akamama ngiyazi nelesibonga lesakhe ngisebenzisa sakaNkosi abantu bakhona hayi angibazi ngazi laba few kuphela bakhona. I feel ukuthi he gave up on me because noma kuthiwa ukhohliwe ne but indawo ngeke kuhle ukhohlwe itown yale ndawo leyo ukhohle nendawo. My hopes are high khona ne disappointment ukuthi ngingamfica but mina my hopes ukuthi ngathi ngamfica so that ngimcomfort ngimbuzo ukuthi why decide ukwenza into yenzile. Mbukela sathemba ukuthi uhambo lwethu kuyofuna ubaba kaLindokuhle luzoba impumelelo njengoba sisuke eGermiston silibhekise eSoshanguve eGauteng okuhambo luzothatha ihora nesigamo. Okusenhlizweni nje ngizwa ngikhululeka kancane nje ngohlangana nabantu abasekhaya like abakhapho baba. Ngisazama ukuthi ngifice umnikazi wendawo. Mhlambe mangabe kuzo amend relationship ngenzeka nakhona. Ngolana. Hi my sister. Njani? Ubuza bakhona abantu bala? Ngathi from ekuseni bangekho. Okay. Sawubona.
All right, sharp. Sisafika ke la nahlala khona la eSoshanguve so sifica ngekho ayi mina ahlale njalo because I tried if naye uyangifuna nje umntana wakhe uzozama esinami ngizamile. It was a long day but I'm glad nyani ukuthi uyaphila then ukuye lokunye I'm fine because the shooting clearly mhlawumbe ayikuthi shoot wabaleka ngamabomu kahle kahle. As very sure ukuthi like benginama hopes ukuthi ngizombona and then I had questions for him. So njengoba bengilindile bengicathi mhlawumbe uzovela yabo ngikhulume naye so manje nangakabela. Kubuhlungu khona but angisho njengoba bengishilo ukuthi isikhala se-disappointment isikhona so it's fine. It means I carry on ngiqhubeka ngempilo yami like yeah whatever big kulapho nje izoba lapho and then I'm going to carry on ngalo baba la ngithi nayo babancane more which is my grandfather so it's fine. So akumele yenza ama-efforts. Angithi this time ngiwini so sekumele kube wuye. Maybe sihlale phansi sikhulume. Ngimbuza into engifuna ukumbuza zona. Ukuthi vele kushuthi mhlawumbe mathiwa sidibayeza khuluma mhlawumbe bakazongitshela yona bekazongicambela ama ngangikhohlise so kushuthi vele wayenza ngamabomu so it's fine. Last time it was ambehlungu like bengifila ngathi shothi lemoto vele akangifuni hayi ukuthi mhlawumbe wayephoqwe izimoto zeni ukuthi angezike shothi vele akangifuni benza ngamabomu lanto because I could feel that day ukuthi ube khona just ukuthi ube ngafuni ukuphuma until ke today nakhona sengiyaya siyathi nginikeza second chance maybe njengoba manje ngibuyela ne my hopes ukuthi ngifice sikhulume mhlawumbe into engifuna ukumbuza zona ngembuzo ayiphendule mayizo khona but mina I feel like uzongishaya if sibene chance ukuthi sihlangane sihlale phansi ngimbuza ngale last week bekabalekele. Ngesonto ledlule sahamba sayofuna ubaba kaLindo okuhle kodwa ngebhadi elikhulu asimtholanga. Siphinde sabuyela futhi ukuze sizibonele ukuthi angeke sibe nenhlanhla yini kuloku. Asizibonele ukuthi lo daba luphetha kanjani. Sanora. Yebo sikhona. Ubuzo uyankala la ekhaya? Yebo ma. Oh. Mara sibonga kahlatshwayo. Ngabuza ngithola unkosana ngalo. Ya ngithola khona. Ngisekhona. Okay. Ngithize nethu. Ikamela ngimunkosana. Umama wakho ngikhala naye uMatankosi waseBalf eRathanda. Sahlukana mina naye yabona. Wahamba la usemncane. La uhambe ngo-2001. Hamba wakho nomama wakho. Then mama wakho wahamba. WayeBalf ngathi ngifika mina le Balf lena ngithukuthi wena batha huko eBalf. Ubani wathangiko? Uyu mama wakho Mipuni. Wathi wena ukuse eGrootplein. Grootplein lapha ngikwazi yabona. Ngahlala ngabuyela futhi hawu Mipuni umntana uphi Mipuni athi umntana wakho ule Grootplein hawu manje wena ukhala ngoba imibila ngabe ngakhala phela wena boyazi baba ubuhlala futhi ubuya after those years mntana ndikami ngalithola wathola kuba mama kontsweni ngawe step up bazongibulala skis
manje wena wahlala wangabuyiswa yilokho yazi uyazi ukuthi imiphono washona mina ngazi next mina sele ngeza nje umngane wakho angifonela ngazi ukuthi ubani lekhathi ngisebenza ePitora North amthola ngoba kuthiwa uzanga nomncwaba azange uzuze sidalo yazi mntana yimi kancane eish ngiyakuzwa konke okungikhuluma yazi ngapha owenza ngicholele na ngicole kakhulu yazi noma ngihlaba amahloni uze la ukuthi ungakanani ma awuzuze next ukwami yazi ngihlaba amahloni mntanami yazi ukuthi ungakanani ngihlaba amahloni angutshela manga babakho akusuthi nangakufuna ngoba ngikhumbula one time angitshela ukuthi ufuna ukungithelela ipetrol sihambe siyokubona mari because yazi ukuthi izinto zakhe ngibuze futhi ngithi kanti ucabange njani athi ne ungawari mfu ngizathi into zami eziright siye siyobona umntwana onani benazi ukuthi ngikhona mina ningazi benhlula yini ukuthi nize nini noma at kuthiwa yena akakhona nathathi address sithi siyombona lo mntwana angazi boka mamakho and ukuthi ikuphi nendawo angazi umuntu onakakwazi uye manje wagcina wagive up wangiyeka nje kanjalo nje mntana asikisi wathi ngicela ucolo kakhulu kabi yazi manje if angizange ngazokufuna ikhumbule ekhaya bozwenze njani yazi angiphathanga nesithombe angiphathanga nethombe angiphathanga nani mara amagama unawe ngisho phela ibhasi lokushayana kabi ngisho ungafika ubuza ngomuntu ungamthola shothi kahle vele ungangidinga ungidingi kahle manje mfuni yazenzani xolisa emntwaneni ngiyakudina xolisa emntwaneni ngiyaxolisa xolisa umtshele ukuthi Justin nawe uphethwe izinto zempilo mara uyabona umntwana noufikile ngiyambona manje ke khuluma nomntwana wakho uxolise and then salinde ngicela uxolo ngathi uyasifosta kodwa nje uxolisa kanje angizifosti akuna next into engizifosta ngayo I'm open inhlizweni yazi namanje yazi ngabula ngaphakathi uyabona ngabula ngaphakathi uyabona injabulo lento ngamphelela inhliziyo ngiyamazi umfowethu ujabulile into engicelayo nje wena nomntwana mfo yenzani ukuthi kucala manje niyabambisana lokuncane lokutholayo yenzela umntwana wakho isibare linto isekini kagogo wakho la noma ukuthi gogo wakho akasekho ulele ikhona ekhaya yakho anything oyidingayo sikhona ngicela ukuthi umxolele ngiyazi ukuthi naye wenza amaphutha wakhe mina pension angisebenzi ukupension khona manje pension angifuni imali yakhe mina ngifuna just umbone nje nginanda bona imali yakhe ngiyambuza ukuthi why wangishiya why because kwakuthi umibona kuthembise ngabantu abazokudubula bethinole emaphoyiseni mosibona ama options ngabaleka mina ungayimela wena into udubule abantu ongabazi mara amaphoyisa bakhona mas abantu ongabazi ngitshela mntana abantu ongabazi yazi kungcwele abantu bazi kusho ukuthi iqiniso ukuthi ubomshaya umibona manje ke unizwa kanjani mina ngizoba ngikhule ngabo buzwa bethi yonke into yezwa kuthiwa ngazi angasho angazi yazi ezinye izinto yazi umuntu ufaka amablomo yamthola awunabo abanye abantwana uwe nomye wathi uTebugo umdala kimi umdala ku yamdala uTebugo ukuthi wabeletha kanjani kuphi utshelile konga ngisho uzongitshela kanjani ngasho ukuthi ashona ngasesemncane uwoko sothi chaza lindo mntana uvele phambi kwesikhathi ngithola uvele phambi kwesikhathi uvele nge-6 months 4 months ephuli 4 months noma kuba ngifile esibhedlela ngayithola umama manje wena wayengaqhiza kaqaqala lokho cabanga ngivele nje before time ngikhwele ebhodleleni bekumele ulwe njengomuntu wesilisa ulwe yazi namanje awuzungitshela ngithi ngiswabile yazi ukuthi angazi ukuthi ngithini shothi wena apho ungazami yazi ukuthi ngeke ngafika lapha eTori mina ngo-2018 okay mfo inowamukela ukuthi wena ufailile ngenkulumo yakho yabona wena into ongayenza khona manje njengobaba uxolisile emntwaneni ukuthi ngicolilisile umtshele yonke into ukuthi uyamukela ukuthi ufailile enkulumeni and then from starting manje senizabona ukuthi niphila kanjani yabona ngami ngimxolele kakhulu lindo manje ngobaba ngithanda nje umntanami ngozangokwakhe nama weli ngokuningi ngihlelekile ngako kodwa nami ngiyathokoza mengimbona zile la ekhaya yabona ukuthi wakho kuphi usaphila or ushonile or kanjani nayo yabona ngithi umntana macole ngalabantu laba ahlala kibo abamkhulisile hey
ngithi God bless you ngenza omunye umsebenzi okumele ukuthi uyezwe yini ngiyabonga ya dangilindo ngumxolele ntana ukuxolisa kwakhe ubaba nje axolise kaningi okay somewhere kuyasho ukuthi uyayisola nyana but though bekangazami njengoba mina ngizamile okay unayo remorse nyana so I think uyayisola ngixolele ne I feel so relieved after all ngihlakane naye ngambona okay emotional yena mhlawumbe uyayisola angazi noma uya-actor angazi but at least ngikhulekile sengi-right manje sengihlangane naye sakhuluma and uthi-ke ufuna uku-amenda i-relationship yethu njengobaba nomntwana yabona mina into engizibuhlungu ukuthi umamakhe bekhathi ngiyombona uma bakwathi mina ngasaphinde futhi ngize laphana ngizobulawa abantu laphana yabona yinto yangithusa leyo yabona into enjengalezo ngingasayibhali ngicela ungamkwateli ubabakho hlulekile ke thabile haholo o tlo tlhakana le ngwana ka tjeko o leng kwa butaka and then ke kopelo re ka mkholo re mo teng yena le papaye ba tshwarisane le nna self ke sa le papaye o monyane ke tla ire gore mo papaye o le re ngwa palla ke tla thusa mo teng lona ba nonne ke sa mo tlhalosetsa re tshwantse re negotiate re tlise bo rakhadi le bo abuti and then re khone go kopela tokollo kwa ha bo ngwana and then from that ke mo re tlo tswellang pele bo botlhe ugogo lo mntana okay impilo yami from now I think sizoba noshintsho nyana noma ngekho kuba ushintsho olu that much but at least sengizowazi imvelaphi yami ngazi ne-biological father yami Hlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukubona imindeni ihlangana ikakhulukazi emva kwesikhathi eside kangaka kanti siyathemba ukuthi ulindo kuhle usezokuthola ukuphumula abekomele empilweni yakhe njengoba egcine kwazile ukuhlangana nobaba wakhe okumhlophe. Mbukelo thandekayo mhlambe nawe ungaba nethuba lenhlanhla yokuxhumana nalowo wakini olahlekile uma nje ungathintana nathi kule fax number ethi 086 511 7440 noma usithumele i-email kwa.khumbulaekhaya@sabc.co.za ungaphinda futhi uthumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbulaekhaya Private Bag X345 Melville 2109. Endabeni ethu emfushane kwabalahlekile kusihlwa sivakashela endaweni yase-Davidton ekuruleni lapho sihlangana khona noLaneli Klein ocela ukufundisa umndeni kababa noma umama wakhe. Ake simdedele mbukeli asithulele udaba lwakhe mathupha. Igama lami nguLaneli Sibongo Klein. Ngiminyaka ngina 26 years. Ngihlala endaweni yase-Davidton ngihamba nobhuti. Igama lami nguMikeli mina Sibongo sami Klein. Ngina 30 years lise. Sibalele kuKhumbulaekhaya ukuthi sicela isisize isifunise umama esingamazi. Isibongo sakhe Klein. Iphinde futhi sifunise nomndeni kababa esingamazi. Igama la kababa beku Albert Shibambo. Information asina information eningi because nobaba naye azange kwaba umuntu kuthi uyaxoxa nasasitshele ngomama ukuthi kwayenzakalani phakathi kwabo boyi2. So sikhula nje sikhulisa umndeni kaStepmother. But Stepmother naye sewandlule emhlabeni. Ubaba washona 2007. Bese kagula vela ngasekho right. Then washiya nomama stepmother sethu naye vela zangaphila isikhathi wandlula emhlabeni. Then stepmother ngoba ukuthi uyasithatha yohlalisa nosisi wakhe sesikhulisa uye usisi wakhe. Cha ubaba kanazi ezinye ingane. Umndeni kababa ngomncwaba angikhumbuli ngawubona awukazi ufika umndeni kababa ngomncwaba ngoba umncwaba wa prepare stepmother wakhona namalunga ka ifamily stepmother nabe khona nabelungu labe kasebenza labe bekasebenza khona ubaba bebakhona yibo bake balungisa yonke into azabazali sibafunela impilo enzima ngaphandle kwabo ayinzima kakhulu
The reason ukuthi sifune umama mina empilweni yami kube nzima kakhulu. Kube nzima. Because ngiyacabanga kube umama bekakhona esayidini lami kukunye bengizokhona ukuthi njengoba ngiyintombazana ngikhona like ukushare naye umama naye akhona ukungi-advise because kuko konke sengidlulekike empilweni nami ngayenza ama-mistakes umama angekho empilweni yami kube nzima kona kakhulu. Ngebesele sithu sekumele manje sibuthane sithuna ayona yenzima ayinzima straight. Bengicela kiyo bonke abantu abukela ihlelo likakhumbule ekhaya bengicela ukuthi asifunise umndeni kababa igama likababa uAlbert Isibongo wakashibambo. Besacela futhi kini babukeli cela nisifunise umama esingamazi isibongo sakhe wakaClain. If ikhona owaziyo ngesibongo lesakaClain okanye umama uzibiza ngesibongo lesakaClain. Sicela ukuthi axhumane nabakakhumbule ekhaya samdinga umama okanye abobhuti nabo sisibethu abakhona sidinga ukuthi sinazi. Uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kumndeni kaLaneli Klein, sicela usithumele i-SMS ku42988. Khumbula ukuthi i-SMS ngayinye izokubizwa 150. Ungakhohlwa ukuzivakashela kuwebsite yethu ikheli lethu lithi www.khumbulekhaya.net.za. Setholakala ku-Facebook, TikTok kanye naku-X. Ungaphinde futhi uxhumane nathi kwinombolo yethu ye-WhatsApp 087 062 5738. Khumbula ukuthi umsebenzi wethu okamoya kanti futhi singeze sakufuna imali ukukusiza uhlangane nabakini. Mbukelise kuleso sikhathi ukuthi ngikufundele enye izincwadi ezivela kini kanti eksihlwa ifundeka kanje. Dear Andile, my name is Mulefa Khutla Tumane and I live in Zeerust, Northwest. I'm reaching out with a sincere request for assistance in locating my father, Mr. Mike Mthethwa, originally from KwaZulu-Natal. Due to his employment, he previously lived in Gauteng, specifically in Kagiso, where he met my mother, Khabayiti Joyce Tumane. At that time, my mother was employed as a domestic worker on Barron Street, Witpoortjie, behind Spar. Unfortunately, my knowledge regarding Mr. Mthethwa is quite limited. I'm aware that he was employed at the Pick n Pay in Witpoortjie, specifically within the butchery department. Additionally, he was known to be a prophet and a healer. He once saved my uncle's life through an unconventional method involving milk. He also drove a 1400 car, although I'm uncertain of its color or registration number. According to my mother, Mr. Mthethwa was a dedicated family man, blessed with a wife and 2 daughters. The last known information places him in Midrand in 2001, accompanied by his wife. This information is based on events that transpired between 22 to 33 years ago. Therefore, it is likely that Mr. Mthethwa might be an old man now. I'm issuing this appeal with the hope that someone within the Mthethwa family or anyone familiar with Mr. Mike Mthethwa might recognize these details and provide any information that could aid us in reuniting with him. Regards, Mulefa Khutla Tumane. Mhlambe mbukelo kaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kubaba kaMulefa Khutla Tumane, uMike Mthethwa odabuka KwaZulu-Natal. Mangabe nolwazi sithumele ifax ku86 511 7440 noma sithumele email kwa khumbulekhaya@sabc.co.za. Kaphinde futhi usithumele incwadi yakho ngeposi lelikheli Khumbulekhaya, Private Bag X345, Melville 2109. Isifiso sika Miriam Mhlanga waseBethal eMpumalanga ukuhlangana nomama wakhe noma umndeni wakhe njengoba engazi ukuthi kwenzekani ngempela ukuze bahlukane. Asizibonele udaba lwakhe kabanzi. Miriam Constance okamhlanga ngihlala eBethal eMpumalanga. Ngibhalele Khumbulekhaya because ngifuna umamami because angimazi. Wangishiya ngisesemncane. Abaziyo bathi wangishiya nginabuma 3-4 months wangishiya nobabami
then ubaba cause bekasebenza wangicelela umama wala ekhaya kaMagagula ukuthi asale nami angikade. Unfortunately ubaba washona 2003, so baqhubeka khona la ekhaya kaMagagula bangikhulisa njengomntanabo up until nomama washona. Umama ungikhulisile 2019, but still ngaqhubeka ngahlala lana. But ngiyabona ukuthi nespace sakamama sikhona, as much as umama lo wala kaMagagula ngikhulisile, but ispace sakamama ongizalayo sikhona. Naye ngiyamdinga ukuthi ngimazi, ngazi imvelaphi yami, imvelaphi yamamami, ukuthi la kavela khona, because baqala ukungitshela bese ngikhulile nyana, bakhani bangitshela ukuthi umama lo ngikhulisile akusi biological mother yami. So kwaba nalento leyo ukuthi sengifuna ukumazi ukuthi kanti ngubani lo muntu ngikhulisile. And then bekunogogo wami uJabhile wakaMagagula, naye useswalo mama ngikhulisile, wangitshela ukuthi ngicheke ekhadini lami le-clinic. Then that's where ngabona amagama wakamamami ukuthi uThembi Lindiwe Mkwena. And then mangibuzisa abantu bebabazi nobaba bathi beka umuntu ohlala eStandard 1, because the family yababa vele angiyazi, like not a single person wakibo baba engimaziyo, because umama mangikhula vele bekwazi ukuthi umama vele ubeyajwayela ukuthi ukhulisa abantwana, ugada abantwana. So I think ubaba wabona lokuthi because uyasebenza angilethelana, bangitshela ukuthi hayi ubaba bekhona nomama, and umama bathi bekhona umntwana bekahlala naye, bekeza naye kubabami. At first bengamdingi because umama bekakhona, beyazivala leso space leso. But manje umama since angasekho vele ngiyabona ukuthi there's something eshodayo empilweni yami. So ngisala nale question ukuthi umama ungubani, wakuphi, uhlalaphi, umuntu onjani, why aze wahamba. Ngiyafeel ukuthi ngiyamdinga mayakhona lana umuntu engakhona ukuthi angisize because nginabantwana, so angakhona ukuthi angisize nabantwana bami. Her absence has affected me because ingenza ngifeel nje small ukuthi ngisho if umama ongizele angakhona ukungishiya and angabheki emuva, shuthi angithandeki vele ngaleyo ndlela, because it was going to be easier for yena ukuthi angithole, because la bekahlala khona ubabami kusesekhona abantu abamaziyo babami. 30 years of freedom means I get to study at college or university of my choice. Ngibe anything engifuna ukuba yiyo, and like there's NSFAS now, so which makes things easier for Tina ukuthi sikhona ukufunda. I can be my own person. I have the freedom of speech. I can be me and I can do me. So this vote and not so long ago, so we have that right ukuthi nathi kuzwakala ukuthi thina sifunani. Ngifisa ukuthi ngimthola saphila, ngiphenduleke umbuzo wami, and also ngibe nebond naye. Or as much as ngikuforced lokho, kodwa I'm hoping ukuthi angamukele, and mhlambe sekandlulile emhlabeni at least ngithole my siblings or umndeni wakhe umunye, kube nje ifamily, nami ngibe nefamily yami biological, ngazi ukuthi whenever ngidinga usizo I can run to, whenever I need help in any way, ukuthi nginalo umndeni lo. Singena endleleni esuke eBethal eMpumalanga, silibhekise khona futhi ngaphathi weMpumalanga eStanderton ukuyofuna umama kaMiriam. Lolo hambo luzosithatha ngaphansi nje kwehora. Njengoba sifuna umama wami, ngizizwa ngijabulile futhi ngithukile ngoba angazi ukuthi sofika kunjani. Finally ngizokwazi umndeni wakhe naye mangothi usesekhona. Ngiyafisa ukuthi angangamukela yena nomndeni wakhe mase simtholile. Ngakujabulela kakhulu lokho.
Sanibona ma. Yebo sawa. Njani? Khonjolweni. Siyaphila. Bengifuna Kibothembi Lindiwe Mkwena. Bona kwabani? Mina ngakamhlanga Kuphi? eBhetali. Bengicela ukubuza ukuthi umawo bani. Mina ngimakwena bukwena. Angazi uyamazi umama engikhuluma ngaye uThembi Lindiwe ngaMkwena. Ya mntana nami ngathi ngiyamazi. Angazi mhlawumbe singakhona ukuhlala phansi sikhulume kahle. Bengicela. Mina ngingu-Miriam Constance wakamhlanga. Bengazi noma mama bekazi ngami mhlambe ukuthi ngezwe nje kukhona adanjwa khona. Nangangibuzisa kubanye umistress esebenza nabo ukuthi nike ningibhekele lapha eBhetali umntwana wakamkwena walahla umamakhe. Mina ngifuna ngomkwena kanti umhlanga wena. Umama washo ukuthi ngikhona mina. Wathi ukudampe lapha kuleyo ndoda leyo angazi ukuthi ubani. Sakambuza nesibongo sakhe ukuthi sakabani leyo ndoda leyo obuhlala nayo ngoba bekahamba vela hlana amadoda. Bekaphuza umama. Hayi. No phela ulula ngapha. Ulula ukuyiphatha. Bengakhona ukuyiphatha. Wena ulanywa umntwana omunye washona. Nakhona umntwana ashona uqhashe ngale. Kuthiwa kaMchewane. Uqhashe iroom lapho uhlala lapho. Yena umama. Umama ya. Wena ma uza kanjani uhlobana kanjani nomama? Umama akho ungumntana babomncane. Ubaba omncane washona. Naye mama washona. Yeah, washona. Bese umama yena ushone nini koko? 2005. Shuthi naye umama washona ngisesemncane mos. Kakhulu. Abaziyo ukuthi uhlobene nala ekhaya. Beza la ekhaya umama asese right. Bathu uLindiwe uyagula lapha lahlala khona. Manje ngendlela ngayo ayiyo ufuna ukuthi abancedeke. Bamthatha ke bamletha la ekhaya. Bekagula. Agula la endlini. Hayi kwathi kwala vele. Ngilungisele ukuthi ngimncwabe. Wancwatshwa nguwe? Yeah. Maya akasenabo abanye abantwana. Yilopho ubongani. Uyo umdala. Uyena okhona ya. Lobo ngani umshiyana 6 years. Wasukhulela la. Ugogo umama buya mthatha ke wazokhulela la nje umbona namhla insizwa. Wazohlala ekhaya. Uyangazi yena mina uyazi ngami nje ukuthi ngikhona mina. Ngangamtshela ngathi yazi wena ubongani. Kufanele ufune udadweni. Awulima nje naye uthatha kancane ubungani uthatha kancane. I'm sure mine 23 or 22. Mina gogo eBhetali into engiyaziyo nje bebangitshela nje ukuthi mama bekeza nje azovakashela ubaba. Then mase kukhona mina akwaziwa noma kwaxatshana or njani kodwa kuthiwa bekunomntwana obekamdala kunami. Bathi bekupontsho umfana. So angazi ke noma vele ukhona or njani bathi uye umntwana umama bekanaye then wahamba naye makashiya mina. Yazi ngani yami. Baba wangicelela nje komunye umama nje mama bekagada abantwana ekhaya bekagada abantwana nje vele eBhetali bekaziwa nobaba naye washona 2003 then vele ngachubeka ngahlala kuwo lo umndeni wakamagagula ngachubeka kuthi namanje namayenje basiza lana sisuka khona kaMagagula Story salindiwe yazi uTindiwe umntana wabamncane ngimazi ukuthi wayiphila impilo. Ngoba wayixoxa le ndaba ukuthi basimbuza ukuthi uphi lo mntwana uthi ukhona. Wafika wanitshela yena. Washo ukuthi khona umntwana enginaye ngamshiya eBhetali. Uthi bekwenzakalani ma azangishiye yena makasho. Yazi le ndaba lena ihlazwa ngikhona ukubeka la emphakathini. Kodwa ngiyadinga ukwazi ma cause ingilimazile lento kakhulu empilweni yami. Bengifisa ukuthi ngabe bekuthiwa bekhona umama nami ngilazi uthando la kamama ngizokwazi ukuthi nami ngilikhombise abantwaneni bami. Ubaba khwayakhe kuphi? Ubaba mimi wakhile khona eBhetali. Uyaye nomuzi? Unomuzi. Ukhona umuzi wakhe eBhetali.
umama akhe angekho. Angimazi mina. Ayike asithi amangalindiwe wathi khona isalukwazi esikhona esingumama ugogo wakhe. Oh loyo ngiyacabanga yilo mama khona umunye umama nje ubaba wayechashe kakhe. Loyo mama akusumama umzalayo vele ubaba umama nje la ubaba bekachashe khona ukucala kwa angakabi nomuzi. Yasikwaziyo thina ukuthi lo washaya ubaba lo ngempama. Ukuthi abaleke ezila. Umama washaya loyo mama lo. Yeah. Akhuluma ngomlomo wakhe kithi. Hayi asumama ngazi ngizosibe kanjani yo. Ngangikwazi lokho kodwa umntana wasekhaya walixoki. Wayenganaqiniso. Maye zonke lezi isithombe sakhe. Ngimbone lo muntu sikhuluma ngaye mhlambe ngoba angazi ukuthi umuntu onjani ubuke kanjani ngiyezwa uma describe kodwa Phindile. Ngicela awunazi isithombe salindiwe. Khuluma noThu. Hayi angindaba yini mina. Sawubona. Nawo kamkwena nje kwaphela. Ngibonga nganyaka kamkwena. Ngizalo ulindiwe. Miriam Constance wakamhlanga. Nami ngazi ukuthi ulindiwe umama. Kodwa bengingamazi. Ngingakungizile. Ngizofuna yena. Ngokugogo sayentshela ukuthi abasekho. Basekho. Wavele nami washona ngisesemncane. Asibonga kona ukuthi ngoba ukhona wena bhuti. Nami ngiyajabula ukwazi. Awazi ukuthi Yo. Alright God. Right, ukuthi nje bengifisa nje ukumbona uma. Ukuthi ngoba senginazi sichubeke sikhulume sazane. Mhlambe sibe umndeni nje ngoba mina ngikwazi lokho. Ngazi noma mama nakhona ukuthi mhlambe ngicela ningimikise la mama bekwakhona. Angiyazi lokho yakhona. Iliba lakhe likuphi. Kwasike sahamba nabantwana basekhaya sonke nje. Samfuna manje. Sawulenzela thina solanke salokusifuna. Ukuthi kuyiwe lapha yana sibheke bemase kuyiwa sesiyazi ke ngqo ukuthi siqonda kuphi. Ilwari yini? Jabulile ngokwazi. Ngizizwa ngijabulile ukuthi sengifikile ekugcineni ngabathola abantu basekhaya bakibo mama. Noma yena ngingakamtholanga bathi akasekho emhlabeni. Senginobhuti umuntu engizokhona ukukhuluma naye umamkhulu nabanye nje abakhona la ekhaya. Uphindile mina ne? Ndodakazi yami. Mama lo. Miriam Constance wakamhlanga. Yo kuze ukuthi umama makasekho angiphathekanga kahle. Because benginethemba lokuthi ngizomfice khona. Akhona ukuthi angiphendule imibuzo yami kodwa akasekho so azange kube mnandi. Awuyibhekeke nangu la ukhona wena. Uye kumama khokhe lo lindiwe. Namhlanje ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba into bengifisa enhlizweni ukuthi lo mntwana lo umntana lindiwe athole umntana kubo la akhona. Bakhona ukuxhumana ngoba bengafuni ukuthi ngize ngishone labantwana bangazani. Lisuku lami libe mnandi namhlanje. Lenza ilanga lami laba limnandi. Mayo wena ngoba uthi umama washona usesemncane bekunjani for wena nje? Nami ngisamkhumbula ukuthi beka umuntu onjani nephathi. Ukukhula kwami bika like ngakhuliswa ugogo. Akhulela la endlini. Lento yenzeka namhlanje is like isibusisi empilweni yami because kudala ngimfuna siswami ngazi ukuthi ukhona but ngakhona ukumthola but today ngiyajabula ngisho nje ngilala nje kamnandi namhlanje ngoba ukhona. My hopes ukumbona njalo abo kuba bathi kuyangamba kube bathi uhlala la endlini ngikwazi ukubonda naye each and every day ngimazi njengosisi wami ngimazi kakhulu but njengoba sekakhona manje
ngifuna nje ukuthi siqhubeke nje njengefamily. Funa masinganadata manje. Okuhle ukuthi uMiriam utholile umndeni kamama wakhe nakuba yena umama engasekho emhlabeni kanti sethemba ukuthi bazokwazi ukusebenzisana njengomndeni owodwa ogcwele intokozo. Sibafisela konke okuhle, impilo enhle ukuya phambili. Uzunganyakazi ke mbukeli ngoba emveni kwaloko izithombe zabalahlekile ziyalandela kuleli sonto. Siphinde sikwamukele futhi ezithombeni zabalahlekile kusihlwa mbukeli sivula ngoSelby Chala ocela ukufundisa umfowabo osisithombeni uMalifetsang Willem Mkhele owagcina ukubonakala eGoli eNiger ngonyaka ka1965. Kanti ubuyisile Mamimi Sithole osisithombeni waseGreytown ufuna ubaba wakhe uSamuel Sithole waseZimbabwe angamazi. uKaiser Ishmael Dube osisithombeni wakubulawayo naye ufuna ubaba wakhe uJohn Maswanganyi adukelana naye kudala esebenze Home Affairs eseLouis Trichardt. Kanti uSinenhlanhla Mbele waseMnambithi yena ufuna umfowabo osisithombeni ubheka Mahlubi Maxwell Mbele noma Hadebe owanyamalala nomqashi wakhe belibhekise eCape Town ngonyaka ka2009. Bese kuthi ukhulekane Patrick Sithole afune ubaba wakhe uJohnson Sithole wasemtshezi osesithombeni angamazi. Nangu uTrust Silomo waseTzaneen enwamithwa ufuna ubaba wakhe uWilliam Veli Silomo osesithombeni agcinana naye ngonyaka ka2010 kuthiwa unokubonakala ezebediyela eLimpopo. uGidlana Esther Sikhosana eMpumalanga ufuna umfowabo osesithombeni uMusa Sikhosana owahamba ekhaya ngonyaka ka2010 elibangise endaweni yakwaMhlanga. Nazi izelamani uAnna, uJabu, uElfas, ubusisiwe kanye noGanyana. Esther Zulu bakwaNongoma bafuna umfowabo osesithombeni uJinja Robert Chewuka Zulu owanyamalala kudala. Kanti lapha esithombeni sinodineo Velemina Boroko ocela ukufundisa umama wakhe uMaria Mutawung adukelana naye kudala. Bese kuthi uJoba noGoodman bakwabulwane bacela ukufundisa ubaba wabo osesithombeni uTitus Bulwane owanyamalala ngo2019. uKwos actually Shima ucela ukufundisa umama wakhe osesithombeni uMpopo Anna Shima wayehlala eDavidton eBarcelona ngaphambi kokuba anyamalale. Kanti uCornelius Mulubi yena wasebelabela ufuna ubaba wakhe osesithombeni uPhawa Baloyi owanyamalala kudala. uLina Ntomzodwa Nkambule Embalenhle ufuna indodana yakhe esesithombeni uVusumuzi Moses Khumalo owahamba ekhaya ngonyaka ka2000. uBright Mahlangu ucela ukufundisa ubaba wakhe osesithombeni usizwa ngendaba Khuluza Mahlangu waseZimbabwe owahamba ekhaya ngonyaka ka2000 eyofuna amatoho eGoli. Sesivala ngoNtsika Zungu ofuna umalume wakhe uMandla Bhatha SB Botela Magutshwa osesithombeni ukhonjwa ngapha ngasematsheni eMgungundlovu. Abantu abadala sekwenzisa ngoku basifuna kumenyameni ndancama ndabheka epolice station nakaloku nebensensi zame zonke Athi mama namhlanje awuzimbona viri tot nangoku akangiceli nix. Because it is a you've bleeding on the brain. Ja, dat is gezegd met zijn familie. Niks niet. Kuhlala kuyigugu nentokozo mbukeli ukuba nawe njalo ngolezithathu ngehora leshakalolunye lapha kwakhumbula ekhaya ungaphambili wakho uSABC1. Asiphinde sikwenze lokhu futhi ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo. Amaphupho amahle, amaphupho empilo, nilale kahle.